Inibingeleleke babukeli emakhaya, nibingelela phansi kohlelo lethu umgwazelo. Babukeli emakhaya nibingelela yona ingwenya enhle ezinye ingwenya. Babukeli emakhaya namhlanje-ke sibhalele umfowethu la. Wathi ucela siyomlandisa imali yakhe kumuntu ayemthembise ukuthi uzomfaka esipanini. Nani niyazi-ke babukeli, asiyile ngamaningi asinawo amaningi. Ake sinikeleni khona. Okay, babukeli, before sinikeleni khona, cela singakhohlwa ukusubscribe, siphinde silike phela. Babukeli, ngicela ukuthi uma usibhalele, ngicela ufunde ukuthi ulinde, ngoba njengoba usuke ubhalile nje, bakhona nabantu abasuke sebebhalile ngaphambi kwakho. So siyanicela, sicela ningakhushukelwa ushukela manibhalile, ufune ukuthi into yakhe i-attend same time. Sicela ukuthi ulinde step by step soze sifike kuwena. Njengoba usuke ususibhalele nje, suke sikufake elistini yabantu asuke bebhalile. Ngibongeke. Sanibonani bonke abalandeli bale khaya, igama uThabiso. Njengoba ngibhalile le khaya, ngibhalele lolu hlelo, nginomfethu lana ongibalekele nemali yami ebethi uzongisiza. Bengibhalele nokuthi la ekhaya mhlawumbe bangakwazi ukuthi bangilekelele, ngikwazi ukuthi ngiyithole imali yami, ngoba nakho ngifika la kubo ngiphenduka isilima ngibhekana naye ngimtholi. Bese nginethemba njengoba ngibhalile le khaya ukuthi mhlawumbe ngizokwazi ukusizakala. Ngiyabonga. Somthola nje lo muntu wakho njengoba kuyisonto. Awungeke ukhona Oh, Yes, sir. uthemba hamba kanjani? Sure. Uyamazi mfethu? Ngiyamazi. Okay, mfethu. Yambe Mhlambe besingakwazi ukuthi singene mfethu. Ngiyangena nje amakhamera manje afunana ekhaya. Hayi mfethu, ukuthi umsebenzi thina esiwenzayo uyasiphoqa ukuthi sihambe nawo amakhamera. Sicela usixolele kuleyo ndawo. Babe sizungithela amakhamera wenzakalala amakhamera la ekhaya. Cela ungene ukuze uzozwa ukuthi size ngani. Manje uzokwazi kanjani? Ufuna ukubuka abantu noma kuzwa abantu ukuthi sikhuluma ngani? Hayi kodwa ngiyithanda into enzakalayo. Ngangeke kodwa ngiyangithanda into enzakalayo. Oh mfowethu, yena lento obuye wayenza kuyena yena kumele ayithende. Wena yini lo wayenza kuyena? Yini lo ngayenza kumfowethu? Yini lo ngayenza kumfowethu? Yini manje? Le mfethu phansi. Ngisele amakhamera ekhaya futhi ujefethu uzongilwisa la ekhaya. Mafethu. Imani. Khamba kanjani mfethu? Hamba kahle futhi. Sharp. Before nje sesiye phambili, umfowethu yamazi. Yeba ngiyamazi mfowethu. Okay. Mfethu, before singene odabeni lethu size ngalo la ekhaya. Igama lami mina ngingwenya edlezini. Samba ngaphansi kodaba la mfowethu. Umfowethu yena osibhalelile wasicela ukuthi size la kuwena. Unenkinga nawe. Bafu. Cela ukuthi konke ke ngikubeke wena ozochaza nje yonke into ukuthi nazana kanjani, kwenzakalani kuze kufike la sekukhona ukuthi inkomo zakho igcina isele ngakuyena. Okay. hayi inkabi yami wona mfethu, igama ngiyithula Cela mina. mfethu ukuthi ukhumulike please ngoba manje nalo yeah. Ngiyithula mina nkabi. Igama lami mina bafu nguThabiso, yebo lonto. Okay. Ngiqala ukwazana naye lo mfethu lo. Sazana ngenxa yamnganami. Owayethi lo muntu yena lo uno connection emsebenzini, yebo lonto. Sure. Mina ngiyayipatanisela ke webafu, yabo, anginalutho anginani. Kodwa mekhona into engizwayo, ngithanda ukuthi ngifake indlebe. Ngizama lokho enginakho, yabo. Okay. Ngikhushalaze bafu. Hayi, ngihlangane naye lo bafu usebenza egarage. Ngihlangane naye ubafu, ngifike ngikhulume naye. Angitshela ukuthi hayi angifike kuyena no 1.5. Yangizwa bafu. Akuyona imali encane leyo. Njengoba bengishilo ngiyayiqhushelazela. Hayi, ngizame bafu. Ngizame. Gcina ihlangene lo mali. Ngifike kuyena. Ngithi bafu hayi nawo lo 1.5. Athi kumina hayi bafu udinga lo munye 500. Phezulu kwawo lo 1.5 engimnike wona. Ukuthi kudinga lo 500. Engingawazi ukuthi uwani. Okay. Hayi, ngihambe ngiphinde ngizame futhi. Ngizame khona kwathatha isikhashana, yabo. Yagcina uhlangene nawo. Ngibuye kuyena. Nayi le mali ukuthi ukhale ngayo bafu. Ngimnike.
hamba kwesikhathi ubafu wathi uzobuyela kumina. Hayi. Ngiyamthinta ecingweni, asatholakali. Ngiyafika la kubo, asatholakali. Manje nami angazi ukuthi ngenze njani ngempela. Ngoba le nto lena ayingiphathi kahle emoyeni, ayingiphathi kahle empilweni ngoba anginamali. Ngiyazama bafu. Abuka iskrini esingaka. Bafu. Umfowethu. Uyamuzwa uthini? Ngizwa kahle. Wena-ke. Elakhe iside lithini? Yena miside lesi umfowethu Cela unyuse ivoice nje. umngane wami. Umngani wakho lo. Umngane wami engizwana naye. Lo umngani wakho. Angiyamazi nje ngoba siyazana nje siyamazi. Ngathi usimngane wami ngoba siyazwana nasicabene. Namngani ufana nawe mina. Okay, mfethu qhubeka mfethu. Cela wehlisa umoya. Wafika umfowethu wathi angimzamele itoho. Ekhala phela because nami ngiyatohoza la ngibambile egarage khona umsebenzi engiwenza. Wafika wathi angimzamele. Ngazama ukumtholele ngimhlanganisele. Ngazama umhlanganisa ngathi anginikeza ama CV yakhe. Abanginike into zakhe ngamzamela kamnandi. Kwagcina futhi ngingahlangananga futhi. Wagcina ngingenza kahlangananga futhi. Wayenza isilimo ngempela hayi mina pho. Mfethu. Ya. Anzi nje ngasuka Ubelanga ngani mina? Mangangilose ekhaya singachazi ngestory. Miyeke mfethu. Imali ngisebenzile. Bafu imake. Yazini imi. Wefethu. Uyabona njengoba umuzi uthatha ngale ndlela othatha ngayo. Bafu. Ima ngilalele ima ngilalele. Uyabona umuzi oza ngale engoza ngayo. Ngeke mina ngizophuma ngikushiye la. You understand? Ehlisa umoya ulalele ukuthi umfowethu uthini so bese siqhubeka naso istory. So manje umuzi ofuna ukulo. Ngiyakusiza uyalwa la. Akwedwa imali. Akuyona imali encane le nginikeza wena. Mfethu awuthuli ubukele wena ubukele le ngqaye edlala la. Ya, qhubeka baba. Ngase ngathiwe ngalahlekwe lifoni. Yebo baba. Into umsebenzi gcina ungawazi ungazokazanga ngumzamile futhi azaye kulunga lapha eSpani. Ngalahlekwe lifoni ke kwaba kanjalo. Yeah. So manje nje ubulahlekelwe ifoni. Umfethu angithi uyamazi. Ngiyamazi yena. Okay. Umngani wakho. Uyamazi umfethu. Kanjalo. Okay, qhubeka mfethu. Okay, mangilahlelwe ifoni, shuthi manje ngiyakwazi ukubuyela kuyena ngim-update ngimchazele ukuthi kwenzakalani. Okay. Yes, kambe isikhathi futhi angazi because nami ngasuke ngabambeka amatasa phela yabo. Imali kuwena ubambekile. Ngizakho Imali kuwena ubambekile. ayikho imali enganginika ngiyazi imali mina ngisho ngiyazi imali ayikho imali enganginika indaba yemali ngiyazi ngizokushiya naye mfethu ngoba ngiyakubona ukuthi engazuthi uyakwazi ukuzenzela uhlelo. Uyakwazi unenkani uyakwazi ukuyigolozela. Ungenza isilima, imake mfethu ukwenza isilima kanjani mfethu imali engakazi nginike. Imake. Ngimenza isilima kanjani imali engayazi. Ngithule mina imali yami ngeke. Ima phela mfethu ngicela relax baba. Okay mfethu usaqhubeka mfethu. Ngoba ngisho nje imali mina ngoba ngifuna imali nje mina wathi ngamzamela umsebenzi ngamzamela umsebenzi kwagcina ngingahlangananga futhi. Manje ngaba Jewish ngoba athi ngichazele ukuthi nami ngalahlekwe ifoni kwana kusasixhumana vele ngisanefoni yabo bele ngibuza ukuthi hayi no ngizobuyela vele kuyena mase kulungile. Imali ke kwenzakalani ngayo? Ayikho indaba yemali akasa nginikeze imali. Relax baba relax. Akasa nginikeze imali. Yeah. Ayikho imali anginike yona. Okay. Unesho ukuthi imali ayikho anginika. Nginesho. Baba. Ngicela ungiphe iproof yokuthi wamnika umfowethu imali. Mhlambe into ephathekayo ekhombisayo ukuthi hayi ubala lolo. Hayi vele wayethe vela ngimfakele kuma account akhe naye angazi noma engazi mhlambe. Ayibona lolo. Okay. Kodwa nayi proof of payment ikhona lapha. Iyona le. Iyona. Hayikhuleka mfethu. Mfethu wena uzongitshela ukuthi kuhamba kanjani la ikuphi nakuphi. Yebo. Njobe ubona nje kalolu suku. Okuyophela inyanga. Uye lo. 1.5 lokuqala. Mfethu. Na 1.5. Siphinde siqhubeke bafa ipheli lapha. Okay. Isidlule. Aphinde futhi ngamnika nawo lo 500. Njobe ethe nakayazi imali.
mase ngithi angithule Imali. No cash payment. 500 isiyonke 2000 Wemfethu na imali la kwi-account. Igama lakho uba Sibuye igama lami Sibusisi. okay. Isibongo Ungcobo. uwena lo. Awuyazi futhi le. Hayi ngeke. Mawuthi mhlambe hayi ngeke. Imaki. Ngicela ungiboleke ifoni yakho. Inayi app angithi efonini. Kwamanje bengayifaki cause ngalahlekelwa ifoni into kanje bengayilungisa into eningi. Kahle wena smooth talk Cha nje ngiyakuzwa ukuthi yabo we this. No but kumele ngikhuluma nje into eyenzeka. Ngikhuluma vele into ekhona kuona kuyiyona vele. Uphuthe nje imali mina ngiyazi mina futhi ibank linamanga Imali. mhlambe le mali mhlambe wangifakela mhlambe ngezinye indlela hayi kanjani kukaNtani yami. Imali. le mali ngikhuluma ngayo Imaki. Wena. Ima. Uthi mhlawumbe wakufakela ngezinye indlela. Mhlambe. Wangayibona wena kwi-account yakhe imali. Hayi. Ngoba mhlambe nje ngizutha ngazi mina kodwa nje yena ngoba into eshort wangingezi wangifakela imali mina futhi umsebenzi hayi ngeke. angibafathile kumina wena lapha egarage Wena wafika ngathi mina wathi bafucela umsebenzi wafika ngathi ngicela ukumhlanganisela umsebenzi. Ngathi mina nginikeza ama documents akho nengizokuzamela khona lapho ibambe lapho kwabe lokho kuphela wala kuphela into ongitshela yona wena lo laso Ongikhumbula mhlambe khona mhlambe sengilibele baba. ungangenzi islima baba Ngikwenza islima baba kanje. ungangenzi islima manje into engathi wasiduthu Musa futhi ungikhombe ekhaya baba. phela ngeke ngokhomba imali yami phela ngiyambela Wemfethu wathola kanjani ama details zakho phumi bafa wehlisa umoya. Wemfethu. wathola kanjani ama details zakho pho Yazi mangokuthi wena mfethu uyimali kaMfowethu awukuzange uyithole. Ngeke ukhushukele ushukela. Lento yokuthi ukhushukele ushukela mina ingitshela okunye. Makuthiwa imali awuyazi uzo relax. Kodwa lento yokukhushukela ushukela ingitshela okunye. Awuqhubekeke mfethu. Ngoba mhlambe nje wena ubaba mhlambe wangena imali ka account yami Uyamuzwa mhlambe mfethu ngingayindlela. Ngayithola kanjani i-account Hayi yakho? malelana nokuthi Imali. hayi malelana nokuthi Ngayithola kanjani i-account yakho Nangibuza pho? ukuthi i-account number yakho. mina oyena umngani nami mina ngeke ngibe na-account yakho ngayithola kanjani pho Hayi mfethu lalela mfethu ngizwe kahle yeso. La sizozama ukulungisa isimo. Uyabona njengoba ninabafana nje kube ngathi bancane. Lento ingagcina iphetha kabuhlungu. Understand? Kodwa manje ngifuna ukuthi sivaleni kahle lento. Ningaze kuye kwesinye isigaba. You understand? Yabona njengoba futhi sekufike nathi kanje. Imali kaMfethu kuyaphoqeleka ukuthi kumele uyikhiphe namhlanje. uyezwa ngithi Siyayidinga. wenziwa kahle. Manje ke kuzokwenziwa njani? And futhi West Party uyayiphika. Mase ngikhuluma iqiniso. Ubafo wena kwakhona vele into encane wanginika yona. Imaki. Ikhona encane Wemfethu. yona. Wemfethu. Mungibuka mina ngibona mhlawumbe ngifanise nengane yakini encane noma usisi wakho omncane. Akukho njalo. Pho manje kwenze njani? Uba Yini noma mhlawumbe ungibona mhlawumbe ukuthi mhlawumbe ngiyahleka nawe noma ungibona mhlawumbe ngiyiquiet ngenza slim. Lalela la. Ale ngijwayele kabi mina. Angenzi slim. Ngisho ukuthi singahamba ibanga engingasambela ukuthi sizodlala yona senze ilimi. Yini ubunga ivumi imali yomuntu ukuthi ngiyayazi imali kodwa mhlambe kuukuthi u1 no2 no3 no4. Yini uqale wasenza ilimi masifika uphiko. Ngiyacholisa. Khuluma ke mfethu ya. Hayi noza ngathi ubafo wanginika imali vele wanginika imali. Malini? For umsebenzi. Malini? Ubeshika ngoba dishile wena. Pho manje ubuyiphikelani? Uyiphikelani? Kuthi phela nami sengithuka indlela enifika ngaphi ngivele sengikhuluma indlela nami seniseka nafika ngayo phela manje. Imake thina kushuthi ilimi. Angazi ngisho njalo futhi. Ukuthi indlela enifike ngayo nami sengibona amakhamera phela hawu
Sengiyathuka phela sengiyathuka phela ngiyokhuluma kanjani? Okay. Ukubafa kumele nje aze yena mhlamba uthafela Makade makade. angifika la ngqongqoza la kuthiwa ukho. Angisuke ngekho nje ngisuke ngekho nje baba. Angisuke ngekho nje. Futhi kanjani namhlanje phela usuku olulodwa ke ngifika ngalo. Uthi Manje namhlanje kuyisonto nje kusuke ngifika ngalo isonto. ayikusibafu nje ngisuke nendlela esuke ngiyithathe. Okay mfethu. Imali kamfowethu kwenzakalani ngayo? Ngicela ukutshela bhuti imali mfethu okay yena wanginebela imali ukuthi ngimzamele. Okay. Kwasho ukuthi laphayana sho ukuthi wagcina ngingalunganga laphayana idokho aqela ngingahlangananga. Okay. Agcina ngingahlangananga. Wena uyatohoza Ngiyatohoza and uyahola. njalo. Imali kamfowethu ihleli ngakwena. And akukho nje nonembezo omncane ukuthi imali yomuntu ayibuyele kuyena. Nje wena urelaxile nemali yomuntu kumnandi iyatshabaza. Hayi khuluma mfethu khuleka qhubeka. Hayi no bhuti obangisho nje yes iphutha lenzeka ukuthi ngiwanginebile kodwa mangagcina ngingahlangananga ngokanzikanga lendlela lena ngicabanga ukuthi ngenzeka ngami ngicabanga ubafu uzuba right akuthole Abe grand. yes Hayi ngiyakuzwa mfethu. maye wagcina ngingahlangananga nami ngasuke ngamamatasa ngangakwazi ukumthola ngimchazele ngibuleke kwasuke ngazahlala nona inamba vele Okay. so Angithi umngani wakho uyazana nobaba. njalo Nobafo kuthiwa befika la nangi njengoba ethi befika la and uma ngicabanga ukuthi wena awenga ukuthi umfowethu njengoba umsebenzi engawutholanga into azobe ezele kuwena imali yakhe yokuthini ibuye back ngoba phela awusadelivanga lokho bukade ukuthembisile ukuthi uzokudilivela umfowethu nama ukuya phambili ke siya kanjani phambili hayi mina bengicabanga ukuthi cause vele nenyanga ubekangena mhlambe mekuphele inyanga bengizokunika mhlambe u5 uhalf imake mfethu awuyibambe nje lapho Hayi. yena wakunika kanjani abangiyeke Webafu ngibafu mina ngicela ungangisanganisi mina webafu yezwa. anthi nje bafu Yebo. anthi sizama nje Ngicela uyasebenza Yebo. unoqala. Nje Oqala uyasebenza unoqala. Ngeke uqala uyasebenza. Ubona nawe unoqala esibanyamwe. Ubona nawe unoqala umuntu esibanyamwe. Yewon. Umoya baba. Umhlanyisi. Nabambona nami kuya nothi imali yami manje. Umoya. Yabona wena wensizwe. wemfethu imake wemfethu Uthini? meba Uthini? Ngiyanzi ngizama. Ucungile wena nje bafwa imali entwakho ngathi uyenzi nje. Wona ngeke uthi usebenza. Ngathi usebenza. Ngeke wena bona uzwoyi ngokuthi ngeke manje. Uzwoyi. Ima hey Ngishanyisi. baba Umoya baba. Umoya baba. hayi mfethu yemfethu ima uzokulana izinto zozazala ekhaya yemfethu abuyele la mfethu khona ngasokushiya nalomuntu uma ulibele Samani ngishiye mfethu. Samani ngishiye. wena Ngeke. mfethu awuhlale phansi Umoya baba. buka manje sibambana la buka umuntu ozokwenza usuphenduka isilimo Ungenza isilima. hayi mfethu Ungenza isilima vele. hlala phansi Ngeke wena ngeke. hlala phansi hlala phansi baba lala Suka kunina manje. baba Suka kunina. Wena ucwa yenza isilima wena yezwa. wena yazi Mina ngakunika inyanga nenyanga imali yami. wajuluka wena manje kwenzakalani ngawo Ubafa nesoyangihlazi vele ngiyazama ukuthi mhlawumbe ngazama ukuthi ngimenze abe Uyambona ukuthi unjani? Ngiyabanga ngibona. wena ke yini ke ocabanga ukuyenza awunamali ngisho kwi-account umnika imadlana at least Ayikho nje manje bhuti Hayi, ima. Ngabe ngiqamba manga mfethu ngabe Ima, mfethu. umoya bafo. mfethu uzobulala izinto zomuntu mfethu Ehlisa umoya. mfethu Ngangijwayela lo. ima mfethu lalela baba Ngeke nawe. baba Ungeke. baba lalela ukuze sizoqeda lento into ekumele Ngimnikanga inyanga nenyanga mina imali yami. kumele Oqala sithathe ngisebenzi. one Uyasebenza lo muntu. kumele sithathe izinto la kuwena eyizoweta imali kalo mfethu baba cela ubuye ugqoke ophaqa uhlale la endaweni yakho Awusinangishanyisa nje wena. hlala phansi ya mfethu sithatha ongokwakho ophaqa bakho ifoni yakho so hamba selapha ekamereni siyobona ukuthi nakuphi okunye umfethu okuzomgculisa lalela ungasichazeli
uhlulekile ukusichazela sifika. Musuke ungicebisela amehlo engazi ukuthi ingane encane ikhalela idanone. Awukahle. Uyayiphoxa umunje. The time isifika la ubuzenza uclever ngithi uphika. Manje usungicebisela amehlo usufuna ukukhala. Sicela ukuba uqala wenza. Sikhiphela ifoni, ungafuni ukuthi size simdedele azoyithathela yena kuwena. Kodwa bhuti manje Khipha ifoni ubeke ifoni etafuleni. mase Lalela ma. Konzimiyeke. Khipha ifoni. ifoni mase ngizoxhumana kanjani abantu? Ngizobala kathathu. Siyamdedela manje simdedela lapho kuwena. Na iPhone. Cela ungikhumulele uPhaqa. Uyasebenza wena. Thatha mfethu. Thatha ama-bank statement akho. Asambe sobheka nokunye, woza mfethu, asambe sobheka nokunye ekamereni esingakuthatha. Kodwa bafethu ngoba Kahle lalela mfethu. Asambeni khululeka woza, asambe sekamereni. Uyosikhombisa into zakho. Sithatha woza bafu, woza. Ajaha, woza bafu. Singene, woza. Sikhombisa ongokwakho. Sithatha ongokwakho. Yasahambe nempahla zakho. Umfethu uzothatha azokubona uzokusebenzisa. Kuphi? Woza mfethu. Ngena la ekamereni lakhe. Ngoba ngithi mhlawumbe sekulungile mhlawumbe lokho. Hayi. Mhlawumbe sekulungile. Nali. Kubi ayina thatha ingubo mfethu. Mathatha into zakubo. Ufuna into zemali mina. Into ephathekayo. Baba. Ngifuna into ephathekayo. Baba. Ngicela ungisho. Angithi uhamba nami. Ngicela uthathe lezi zinto ezakhe ayigqokayo. Hayi ayini. Ngicela unganzela nje lamajezi woma. Baba ngeke baba. Hamba uyikhethele uthi ufuna ukuthathana. Hamba uyikhethele ufuna ukuthathana. Singakhethelwa uyena. Thatha nane rosalo leli sibone ukuthi uzothandaza ngani. Ujwayela kabi. Asambeni. Woza mfethu hayi kabi hayi ukuthi mhlambe kuyaliwa noma asili nawe. Sizama ukulungisa isimo. Senzele ukuthi kungaze kulimale abantu. Woza mfethu uhlale phansi silungise indaba. Ufuna ukumbonisa ukuthi hayi ukuthi siyaxabana. Hayi ukuthi kanjani. Woza uhlala phansi Nkosi. Kodwa bafethu ayiyona indlela yokulungisa le. Yazi bese solungisa kodwa yana. Kodwa mase salungisa. Nani nejezi right yabo. Asalungisi kodwa manje. Asalungisa. Vele asilungisi. Asilungisi manje. Uyabona ukube the time ade singena usheshe wathi asikhulumeni silungise bese uyilungisa. Kodwa manje uzizele ngobutsotsi ngokusikhombisa ukuthi wena uhlakaniphile. Yabo? Lalela ke mfethu. Akuliwa la. Umfethu uyayibona into zakho ngicela uyibale ukuthi ingaki. Ophaqa impahla zakho, ifoni yakho. Ingaki umfethu. Uyabona ke mawusuqedile ubuthe uzomkhokhela kanjani? Ngizomkhokhela half inyanga nenyanga ngizomnika encane ngizocala 3 months. Ukhuluma ngazothi ushayile. Hayi ba, futhi nje ngigida printer nekho bese solungisa. Kodwa manje akasisa salungisa into esekwenzeka ngayo, sengibona kwenzeka ngayo kodwa. Wena bufuna kwenzeke kanjani? Ngicabanga ukuthi sisofika la udonosa siqabuze izinqe. Asijwayele yabona. Okay, lalela mfethu. Awumbalele into zakhe la ayibona ukuthi ingaki. 2 3 4 5 6 7 8. Hayi Shiya amasokisi nebhandi shiya lo. Ngathatha into ebheda nje. Nayi nejezi. Naba nophaqa bakhe. Okay. Shawutshana. Lalela ke mfethu. Uthe uzomnika kanjani mfethu imali yakhe? Le nyanga le bengimnika u5. Okay. Yabona ke mfethu njengoba ususho ukuthi kule nyanga. Njengoba umniko o5 nje uzobanika into zakho ezibekile umfethu kahle. Angithi mfethu ngeke uzuyidayisa. Nangu uyathembisa ukuthi akho lutho nami futhi ngufakazi wakho. Nangu uyasho phambi kwami ukuthi ayikho into azoyidayisa. Uzofika kanjani? Kodwa manje Ilalela mfethu ungalibele ungichazela. Khuluma ukuthi uzofika kanjani ubeke. Angizofika kuyena ngimnika u5 inyanga kule nyanga besizophela vele inyanga ngimnika u5 kule nyanga. Mhlambe futhi kulezayo mhlambe ngizobe senginika 1000 one time bese sikuphela. Kodwa kule nyanga because nami ngithamba paycheck mhlambe kodwa le nyanga ngimnika u5 kule nyanga. Ayikho ke inkinga.
yabo nje uzothi uma umdingi kusho ukuthi uzofonela ifoni yakho. Angizuthe wena inamba yakhe awunayo. Kodwa inamba yakho ngeke uyikhohle. Mfethu ifoni yakhe ngicela ihlezi on ukuze mayikuthinta akuthole kuyona. Asambeni ke mfethu noma kumele akunike ipassword ayikodwa asimiyekeni ngepassword asambeni. Ukuze Ngisekile lokho engiphethe. Alright, okay. Asambeni. Hayi kabi bafo. Sala kuphuza igwiwi ima. Ungazi khona okusalayo. Asambeni. Ya, lekho wile sengithathiswa ukuthi uyajwayela. Asambeni. Sambeni ba. Okay. Qala ubingelele maseke uyaqhubeka. Sanibona, khona akhawula lo uhlala ngempilo eFlamingo Courts e6 floor e608. Abantu abahamba ngicela ngenyanga nyanga wesi6 le ngithola imali pension. Nenkinga yokungaboni abantu ngenyanga 2004. Ngiyangelo mama nge2018 manje ke ngaba le semakhadi bemake kuhambe ngiyacela ngenxa yendaba anothi ngithathe amaphilisi. Okay bafo. Ngicela ungichazeleke uthi walimala nini? 2004 ethi njalo. Kephi nendawo? Kephi? Okay. Wadutshula yangena ngale yaphuma ngale. Kwakwenzekeni? Abe ngikhomba sound. Wow, wena wawuyini before beze bekudutshula? DJ. Wawu DJ. Ngoba ngithanda ukuthi ngibekise ngokuhambe nenkinga yephika yabo. Okay. Bakudubula bezokuroba emcimbini noma bangenele endlini. Okay. So ngoba sengijwayele ukukubona umuva up and down la eThekwini and into ebhlungu wena baba awubone emehlweni. So manje yini inkinga ungabuyeli ekhaya kahle kahle ikhaya amakhaya akho akuphi nendawo? Ase Potchefstroom kaNews. Okay. So why ungabuyeli wena ekhaya ePotchefstroom uyohlala ekhaya nje straight? Amaseko abantu bengekho nje ukuyazi lo inyanga yesithupha le baba. Inyanga yesi5 ungaholi. Manje kunzima babe. Imali. Njengoba uthi inyanga yesi5 ungaholi, usho ukuthi mangase uhole ungabuyela ekhaya. Angezi? Ngithi ngiyakhuleka ukuthi September ibe Bona bebekuthembise nini? basho njalo bathi September. Yavalwa yini imali yakho? Ngizama ngibabuza bathi branch enkulu. Ngoba ngiyaleke bese sasa abantu bangcwalisa ama-forms next month today. Uyaya edemonstration kaSAS. Mase bethini khona? Bangcwalisa ama-forms bathi next month imali yami ngizayithola ukuze kube ngahlala. Unayo ID? Bathi ugcwalisa amafomu usuke uyigcwalisela noma ukhona umuntu Ngicela yena umuntu wakho osuke ekusiza. Okay. Njengoba usuphile u5 months ubungaholi. Injani impilo nje? manje everyday phakathi ngihambe ngicela So ushuthi mangathi usizakale ungayeka ukuhamba la emgaqweni ungabuyela straight ekhaya. Okay. Yini ke singenzi kanje? Kusasisonto. Sasisonto. Ya kusasisonto. Okay. Ngicela ukuthi ngomsomluko sihlangana eDurban Station ekseni lapha ya kaSAS. Uzokwazi ukuya khona. Okay. So uma ufika khona ke ngizobe sengikwenzela yonke into ke mina engizobe sengikusiza khona lapha ya. So usho ukuthi mina mangase ngikhulume nabakasazi yonke into ibe right. Mase mhlambe ngenza iplan yokuthi ubuyele ekhaya wena.
ungabuyela ekhaya mhlambe bakhipha idate yokuthi imali uzoyithola nini Yeah. ekhaya khona ba ekhaya Le emakhaya khona ugogo nokhazini bami. awupho wena yini uzoyihluphekisa la eThekwini uhamba ucela emgaqweni kodwa unabo abantu bakini Bengihola babami ngikhona la ngoba ngingumudla impilo kwamama usho besikhona la impilo yabo nakhona kuwavela amatoho wayila esociety. amatoho kanjani ungaboni Yabo lokhu kwakha obasket nehlalo. uyakwazi ukwenza ungaboni Lo crafting sayifundele. oh hey Fundele lo. kungcono ke makuthi kukhona nento okwazi ukuyenza uyize ungaboni Ngoba le masisathu ayibona le ndawo lela kulo street eBrandon Def. yebo baba Le ndawo yethu le nakhona kwaqhamuka amatoho yabo. okay Senze. yini ke ungabuyeli ekhaya uyoyiqalela into yakho ngasekhaya Ngizona njalo. angithi njengoba imali izobe isingena every month Sekwazi kodwa into ngamakheni ngakhe ngizona ngazo leso uyabona sibela nathi. and uyazi ukuthi nangakini ungavula ibranch yakho yokuthi ukwazi ukuthi uthole abantu abacishe bafane nawe ubafundise ukuthi kusetshenzwa kanjani ukuze niqale nenze igroup yenu yabo Ngisile lapho lo project yakisiza yenza. you understand and ngiyathemba ukuthi nakhona ngakini baningi abantu abangaqhamuka bafisa ukuthi baphose isandla bachase into yenu Yebo. okay asenzeni kanjalo ke okwamanje ngizocela ukuthi sibheke noma isiphi isitolo sihambe uyothola into eyangasethunjini yabo okay Bangibani sibamba. hayi ukhabazela ba yeah alright sure ba